Awuhambile usuthi guluva wema. Ungangihlanyisi. Ngiyakutshela. uNkulunkulu wami bokwenze njani makhusu? Kwenzeke lento eyenzeka ku-Ashley ukuba uyazi ukuthi umoya wami uphuke kanjani. Mntanami uNkulunkulu wami uthathe ngizobuza ukuthi kuhamba kanjani kuBladas oGluva. Nangamvotela ngoba nathi mephakanyiswa kodwa kukho ukuvota kuthiwe ngingavoti. Cha bengekho ukuvota kwenzeke njengaku-Ashley. Andizi. Ungakhali ma. Ungakhali sisi. Nathi sikhalile kwadlula ungakhali. Asimcelele nje ukuthi uNkulunkulu abe naye. Ungakhali. Abe naye nini engathi uthola le mali engathi uthola amavoti akhe. Yini lento ezoBladas ukuthi makuthiwa kuloku umuntu athi mangavotwa. Bani umuntu esingambuka kule Bladas engasekho. Uthi uba singambuka. Phela nabe gwena abanye endeni bathanda hlamba. Bethanda lo. Ngihlezi ngitsho ngithi noma ngabe siyayibuka sibheka yena masingamboni sibheka yena. uGluva simcinga sijabule masimbona.